Flagge intombi yami le. Chabi. Amadoda yami. Baba yini? Baba yini? Baba. Ujiyana wena. Ujiyana wena. Ayala madoda ayala. Saya ngaphandle. Ngizisa ngamakhondom. Donisa Sambile ukuthi after 9 awusilakusofunga udla mina. Hi guys, so girls, that's Dizzy and we're going to see. Welcome back to Street Journal, where we catch it in the act. It's show yom khatlezo way. Mobona mina wazi ukuthi you run sana. But yeah, namhlanje sidibana ne client. He wrote to me, but I want to hear more information from him. Ukuthi kwenzakalani izikhiphani. Sameni sidibana naye my brother lapha. Oh. Brother yaka? Grand. Yeah. Sho ngikhuluma nobani mina? Text with lomntana but mangazo King P. Ayi wena man King P. Okay, no problem my brother. Yeah. You called ngilalela. Bheka Joe. Like kune like mamazi lapha phakathi. So like lo mamazi like since from last December. Kun like bhakabhizi ngimnike imali athi kuma Oliver Simama ngitext uma Oliver ngithi over. Uzake kule phendle. My like uqala wahamba nge16. Nge16 like uhambe ngabo 4 ekseni. Yeah bese wabuya ngabo 8 ebusuku. Ngabo 5 ngivele ngafona mama bese mama ngimbuza ukuthi yena akazi lutho. Bese nge25 besonke. Bese yaphina webozicala nge31. Nge31 hamba ebusuku. She did this last year. Yeah, not this year. So uyenza same thing nge16 this year. Yeah. So uma isita wenzani uyanyamalala awuyenzakalani? Yeah, yona uyanyamalala ngoba like uyazi ukuthi mina like nge60 bangikhotha ukuthi ngizozo perform. Oh, you're a performer. Yeah, ngihamba ne-Kiki Gang. Okay. Engi? The-Kiki Gang. Kiki Gang. Yeah, Kiki Gang. Kiki? Yeah. Gang. Yeah. Oh, as in like Kiki, Kiky. K-I-K. Oh, Kiki. Yeah. Okay, no problem. So, manje ujive into zeni uyanyamalala naye? Yeah, ngomshiya endlini ngithi like achile kancane mina saphumile. Bese mangibuya ngithola ngekho. Ngithola ngekho. So, now ufuna ngikwenzeleni? Ama like ngicela ukuthi ungitholele yena ngoba like amajida nawo kunina nje ukuthi like ngathi like unokufeba inyanga. Mama ngoba like ngiyamthanda so that's Vele sifebe siyathandeka, no problem. Okay, so ufuna ngikwenzeleni? ngifuna ngitholele yena like ngithole ukuthi like ahamba endaweni ezinjani like uziphatha kanjani. Ngitshele all information etholayo. How long have you been dating lo muntu lo? Yaza ngibuzana naleyo part. Like it's about 2 years, yeah. 2 years. Yeah. You've been together? Yeah, but it's 2 years and a half. 2.5. Yeah, bese plus nale use 3. Oh, they say it's going to be 3. Yeah. No problem ke. Uzohamba ngitshini Spanish bese I come back to you ne. Okay. Okay, nimzwile ke bahlali. Ubhuti we-Kiki Gang, Mr. King P. I think so, he said that. So he's saying we are suspect to check ke ngoDecember uqala uyatanasa wenza izinto snacks mara ke yazi once you write to me that means ukushubile. So mina ngizohamba ngishaya ispan sami shaya investigation buye ne information ukuthi no master makanyemalala ngoDecember ngoba ngathi store saka December usuka ava. So don't go anywhere, we'll be right back. Hi guys, welcome back to Street Journal, where we catch it in the act. It's your girls STZ, because this is Ntombi Gamajani Phaka Mtholelo Mthwakazi. So guys, Zoma notice on the client yami benibhalele. We spoke last and I told him ukuthi uzomenzela investigation. Sami sombonise evidence andiphethe. Hi, sharp. Grand ayike. Hambile ngokuthunela isipani. Sharp manje ngibuyele ne evidence. I'll bouncer. Wanyamalala. Evidence. Phone. Thank you. Funa ukonfirmate konje mabhebe ezugcineni ngikhuluma naye Ngicina izolo ethe since athe kuphuma ngiyethembisa kuphume ukuthi uyethembisa yeah usho kanjani ngoba ngidila ngamgaya nemali ukuthi ayikhwele ukuthi avale hayi ngizokubonisa ukuthi uthembise nomunye ngoba ukuthi uyethembisa shosho okay well is it okay uyamazi my brother namazi namazi yeah
nangeyibo kwethu namhlanje basendlini kube nendawo yes njengoba camba manga kanje angisho uthembise yena ngoba ukuthi uyethembisa nangamthembisile ke they've been together since yesterday shit nalamehlo wenze ngesis basendlini manje lapha endlini manje makuphi singaya kubo manje asicongibonisa naba lapha la endlini la ngena la so bravo yami La Majita Babun Le Cherry Kebere Fanayit umethanda fe baba wenza njani phaza wena kusithembisa la kusithembisa la ubani wena sethembisa la kusithembisa la baba uyakudla la baba ngeke saka intombi yami le uthatha ngiyakutshela ke manje wena kusithembisa la baba lenzani ama condom ngibona ama condom hawu spams on the floor mfetha akutshela ukuthi umuntu wami Bebafunani la? wena ufunani la ekutshela mina ufunani lana Ngomshayi baba. uzwe andot Ebabuza namakhamera emzini wabantu. Nzina abantu kanjani intombi yami le wangakutshelanga ubani wena shes wena Iveli bebuhlungu bitshela kizela ngoba ukhona ukulola mfana. shit wena ngiloli kamnandi wena angiloli kamnandi uphuma ungazongitshela manje Tommy khona la ithembisa baba Phumi la. ngidile ngale ndoda wena Tommy sethembisa kuphi la ufunani uyasineka uchazwa yini ufunani uyasineka uchazwa yini bakunyaba kugcwele nama condom Ya ulelelana mos. manje le yini le ngilindile mina lapha ngithi ngifonela nomafu ngizokwenza amani shit hayi Awenzi kahle baba, wenzi kahle. manje wena wenza kahle Wena wenza kahle wena. Sineka Nandi kabi. wena manje wenza kahle wena sithembisa Tommy manje wayiphuma out ya moto wena uyethembisa uthembise nini nale ndoda Sithembisana nganiksi. manje Manje wayithayile Ngoba uyangikhaza. mina kuchaza uyini nimenze isilimo umntana abantu Angimenzi isili. ukunikeni imali yokuthi uyethembisa hawu mara mina ngikuthola la so sonke lesikhathi wena ibhizi yakunemoneta andot Utsamulela ucabangini. Ucabangini. Baba. Tommy amadoda yalolela wena ndoda awunyuke Thathela ngibabekiwane Baba ngizokubulala baba. emani wena man Phume namakhamera emzini wabantu. Baba. Tommy yini le andot yini le Baba. leyo yini baba matangula la sa ukubambisa ama-spams namathomo wakho uyanyanya Tommy uzusulela ngomcamelo mara bedliwa wena asiphume Phuma. oh sandot Phuma baba. khipha ngibone phuma naye mina Phuma baba. andot yes sis wena ungazi Shayela yena. ungazi mfethu yes kanti Baba uphuma. ngikhiphe ndot hey oh sandot wena ubani nomfana Ubani lo? indoda Khuluma. yakhe Ubani lona? indoda yakhe Yini mina? phela wena usuthi lo mphaka mnandi ubuza mina futhi ungambuzi ngantshe yakho ngiceda kufika namaye wazi nze indoda yena onama manzi ujola nani ningake manzi Qale nje manje. yini manje yini how hours nina ama hours imanje le Alizolo ngasho ukuthi nje yabo izinto zakufeza ku WhatsApp, TikTok nani. so wakhetha nenje le Uzaphuma emzini waba baba. sandota Ngicela siphume namakhamera emzini wabantu nje. Ngicela siphume emzini wabantu. semzini wabantu wosa mfethu semzini ngabantu Hayi. ushani intombi akayazi semzini ngabantu phuma mfethu wena phuma nawe Bafethu cela niphume na akumelanga siyenze big deal lento lena sicela sengaphandle. unganyaka umntana abantu baqoqamelanga Bigdile amanyala Sibambayo angi-understand ngiyacela sesonke. bigdile amanyala ilungisani Ngicela indoda uphuma naye ushaya namatafula uthi uyabudla ukhethe
semina ngenzeni ukhetha wena ini wena unamahloni le barroyas ungitshelile yena wangamtshelanga Umtshelile yena. uya ukhona TikTok angisho bekumele ngingise Of course, ngimtshele obvious kanti umuntu kaba ngimtshela ukuthi kuthi John uzoyenzani uzoyenzani uzokhuluma ukuthi mina thatha lento akhe beka kubanye abantu angayilethe endlini yami ufuna yena manje Chomi mina sijwayele sinako hayi umjita akusukuthi ngijwayele Kwenzakalani? ngijwayelanga Kwenzakalani? Nokuthi uvele wangichaza nje yabo that's why manje wayebonga ishi out abantu mangachaza le bar ngiyabona ukuthi like ushita swana ngoDecember vele waphuma Shitho na ubona ukuthi every December like lento iyayenzeka Shitho na uzwa amanye amadoda ngoDecember njengo kanjani no phela uthi every December shuthi phela wena Washutha bakushintsha wena uyicherry bakushintsha njenge Samsung no bakenzani vele waphuma phela waphuma sotshintshelana kodwa wena manje sakhuluma wena semzini ngabani lo ungini nokuncenga wenza was wasa baba yona lutholana wele Awuphume out la. Baba uphume baba. wasa Baba uphume. windoda wasaphansi Awuphume la. Rezo saphansi man nawo madoda yalolela wena wena wenze njani kanje wenza njani Baba. baba yini baba yini baba uphume baba. anekeleni Baba uphume baba. Baba uphume baba. anekeleni ukulwa Out. Angijwayeli sa. ntombi yami lena mfethu Baba ngijwayeli. Uyijiyane wena sana Baba. uyijiyane wena Baba. uyijiyane wena sana uyijiyane wena sana ulijiyane Uze yena. wena Uze uthi ufunani la kimi. ufunani kwenye indoda man ukhala man ufuna kule out Balala ama condom ungitshela indaka ungibuza ukuthi uyafika ngiyangibala udoti mina ngoba ukuthi ngibamba ubusuku bonke manje ngicela ukuthi ufunani lana Uze kimi out. Uze kimi. uthi wena yakho kukusha amahazard hey manje yini ngingi uyayibumba nokuyibumba Chomi yes uzifaka nenkopa anyeke phela lo mthundo la emehlweni shit shit yes Abantwana bami awuthama ukusalanga namahloni. awunamahloni Namahloni. wena mfethu Chomi uzwa amaranda angakwena ngathi ngilanda phezulu ngoba Phela, wathi Jo. ngilanda phezulu Ngicela Jo. 3 4 Susu cupcake phambi kwethu sibambane awuthami. Ngiyam- Tshela isigaba asuke. ngimtshela ngajabula kabi achifte nina nibambani tshela chief no ngimtshela ukuthi mina shift bambanani ke yani one call for all ndoda Chomi amadoda yalo ngenxa yakho ayala amadoda ngenxa yakho ngathi balweni intombazana nje phela suthi mnandi Chomi senenjani amantombazana bazothola abanye amantombazana Suthi phela wena mnandi. bangalwi wena umnandi phela kusho lokho Yebaba. kusho lokho Yebaba. Chomi okay wayibonga mla yes no wayibonga mla Yebaba. bovu awusijiyane Yebaba cupcake awusuke. awusijiyane kanti Yebaba usuke. awusijiyane man and Yebaba. wena Chomi awusijiyane yazibona ungakanani ungabamba ucupcake kanje ukhuluma kanje no-cupcake Makasuke. uzokubamba kuyekela ngimtshela ukuthi asubamba nene out yakho awusijiyane hewaqoka batetele angisho bona bafuna ukuvula batetele ababambani indoda endodeni kuza cupcake Yebaba. Mana. kanoni jiyane leli ha ngeke uzophethwa wena ndoda usho ukuthi ake ku Jwayela kabi out. ngeke Yebaba. ufebe wahawu Yebaba. ebabayani Cela siphumeni endlini abantu kuyini ngisho. uyihambe ku-TikTok usikhole bambe i-1 Chomi okay yini nazana ngayo uyayazi le out angiyazi Hawu. uthumamani wena Wena ngitshela icheka ukuthi ngishelile. wena ushela njani uzilengiselile kuye Wena ngitshela. Ufika ubila la. ye Kubile phela ngintombi yami no wena bonke kubile Phumani. bonke kubile phela ngintombi yami no wena bonke kubile Phumani. bonke kubile yini
Nginandaba mos, nanginandaba naye futhi. Yabo akanandaba nawe. Akanandaba nawe. Shap siyakubanga Fine, akunandaba. Ukututa mahala. umhlangana naye ku-TikTok wenzani? Ungijayivela kamnandi nje. Uyangichaza ungichazile. Uchaza ngani? Ubani my brother ku-TikTok? Sensei. Sensei. Yeah. Wenzani sensei? Sensei wakephi? Unini? Yini kuningi? Utsafazana abafazi babantili phela i-talent onalo. Yeah, ngimanzi award winning performing artist nalokho uhlulekile ngisho. Hlulekile kusho wena. Uyayazi wena. Kabuhlungu. Ungazelaphi? Kabuhlungu. Ungazelaphi? Awubatshela ukuthi bongincenga kuma DMs ukuthi ngikufake. Angikhumbuli. Bekungasuwena. Baba ku-LSG. U-LSG wena. Ifoni yami. Hayi sinayo funa thina Uze nayo, ubonise ube bona sinayifoni abasuku. sibona ama-award winning wathi wakho sibone Tommy usivulele phela bounce ivule sifuna ukubona ama-award winning Malinga out yami. Ngafunga ukuhlaza brother. Ngangizami. Ngangizami out yami. Ngangizami. ubani ku-TikTok wena sensei Kodwa njani nje? Usensei wakephi? wayidlala ngomntana waTobi wena yakho kukusha ama-hazard uhambe uyobona amadoda ku-TikTok Uyipopaya nimbona? Mo, Ipopaya tata. le out aniyibona? ipopayi wena ufamous wena uyi-top dog uyinja wena khombe sensei odume ngaso Tommy so wena umgugule ku-TikTok wahlangana naye wathi azokunyoka Bengiscrolla kahle kahle. Uscroll. Uhlangane nawe noma uhlangane naye Ngihlangane naye. Yiba kakuvezela umzimba. No. Maya. Yes. uyidelela kanje indoda Ngideleli. wenzani Tommy Ngiyamphendula ngisho ufuna impendulo nyama. Malinga out yami awuphula. Futhi inteko nomthetho wakho inteko. oh Na umthetho wakho uthi Oh, aha, sensei. Uyamshendelela. Uyamvula Ya ulelelana ndoda expecteni. Shutha kusuwena na udlilo uyana lapha. Shutha baningi abadlili. Mawutshela ukuthi udlinda Anginandaba mina zonke ukuthi mina out yami kusike mina lapho kungenapho wena. Usika wena kanjani? Mama ngivulile nje. Kaba utshela ukuthi usika indoda yomuntu. bakunikene imali yokugibela ukuthi uzodliwa la Utshela ukuthi usika indoda wena. Awuziboni out yami ukuthi uyipopaya unika imali yokugibela beza kimi. Beza kwenye indoda Uthe uyakuma wakhe ngisho. Uthe uyakuma wakhe wena ngisho. unephaku Out yami. Uthe uyakuma wakhe ngisho. Uthe uyakuma uma wakhe wena. Tommy siyithini le ndaba Ngumamakhe ngubabakhe kuningi out senza yami. njani Umfazi wendingo. Bekangibiza daily la ebusuku. Woza ngikuhle ke nami usibone. Washo umfazi ngisho. Woza mfisa intanda kakuthi ngiyakuthi ngilisa ngamakhondomu. Donisa Mhlambe ukuthi uyi-after 9 ngisofunga ukudla mina. Woza ubonisa mina. Sofunga ukudla mina. Shese manje yarunyanyisa kakhulu mfethu wena. Ngicela. Uzosinda. Ngicela ngicela sikhulumeni emzini wabantu sikhulumela ngaphandle. Singaboni. Ngicela sengaphandle. Jesus. ukubonisa kumphakathi ukuthi wena udliwa ku-TikTok my brother manje icherakho uyamazi ukuthi icherakho umuntu akadisemba odisembeni yenyamalala manje usahlelele nje Mara bengazi ukuthi vele nomonetho yile ndoda. Shit. Yes. Yabona maqhubeka kanje ngizomyeka mina. Ubona wena ngizokuyeka. Shiyele mina bra. Yini uyamfuna? Shiyele mina. shelile mos uyazihlisa isithunza ngisho Angijwayela kabi awuthami. Angijwayela kabi. Woza mfethu. Ngijabula kakhulu woza sibambane. Woza Baba sibambane. kapteni ngithe sisuka. Ish, sengingaphandle. manje wena udelelisa umntana bakhe nje Ngakadeleleka ngisho ujwayele vele. Wele wena mfethu. into wena shuthi vele lezi sifebayo vele No, akusukuthi ngiyafeba. Wenzani? Uyathanda. Awenzi ya. Sengangiphendulele ke. So bayika yakho kabadlili. lebekunyopha usukubona Yes. uzuyikhola nangodeli ibasho kanjani Vele. Ma if you know mina ngoba. Awuthapelo ungaba ubani? Oh, yini namagama sweet. Yini namagama sweet. Awuthapelo. Shutha manje laba okay abadala. inkinga kathapela Hayi, mncane nje, mncane Thapelo mncane. Manje ngifika ukuthi ngimncane. Umncane okumdala. mara ngisho Tommy noma Mncane. Ngimugogo ngemali. Ngikugogo. Hayi awuthami. Ngiperforma. Abangibiza #KingP Bonati. Wena uyahamba. Uyaphefomela abanye ke. Uhamba nalodeli wakho ungakuthi udeli wakephi. Udeli wena. Wena. manje Tommy makamncane wayebonga myeke uhleleleni ke mncane sharp uhleleleni Okay my sister ukubuza. Bengihleli nje. If wena i-out badge uzophuma kwe.
awuthi kubheji incane uzophuma kwena. Ngeke uphuma benyampela. Makathoma ngisho it's not always about ubuncane as long as awakwazi ukuspina. Mawukwazi ukudrive mina ungayishayela. Kodwa akakwazi ukudrive uzizele kimi. Futhi uyachayisa ke. Bese kahlele imali. Phezulu kombhede. Manje bokhalela wena Thoma wayipretend ukukhala. Uyahleka uhleka nomntana abantu uthi uyapretendela. So wena uyapretenda uthi upretenda. Ngimtshela ukuthi wakhala walala phezulu kombhede angasafuni ukuhamba. Buka naye. Awuthathi Fika uyafika. Athamba asikhuluma iqiniso ayikinda kakhulu. Yo. Nguma naye ke mina. Uphuma nami uyaphi? Ukhetha yena. Uyaphi nami? Ukhetha yena. Uyaphi nami? Uyaphi nami? Ukhetha yena. Uyaphi? Uyathatha impahla zawo. Yeah, it's fine. Vele ngizozithatha Uhambe ke. Yes. Ulimana ngishiya la. Angizomkhapha awuthamba azozilanda uhlala ba. Uhlala ba. Uhlala la e4. Oh. Uzengani la? Ngimphezulu. Amaro yabona Sizobholta ke, sizobholta thina sizeke. Omathi naselandini. manje wena uzoza nenye indoda emzini nomnye umntwana. Yebo. Uza ngisho uza Nayo khonile ngisho ukuze emzini abantu la bengihleli khona. Amakathoma wena sithi vele usijwayele lezi Base umuntu wakho awuthamba uyambona uze kimi. Kodwa uyithanda. Uze kimi umgaya imali uza kimi. Hayi baba. wena uyidlamana. Ukhetha yena. Yaziletha. Kabuhlungu. Ukhetha yena. Nakho phela uyabona. Ukuthi iphume la ekhaya. Uma ngiphathele ibhodlela. Indoda nendoda ibambana ngesandla hayi ngebhodlela. Awutshele. Esaphi isandla umuntu nomuntu nesandla sakhe. Ngiphathele ibhodlela. Uyafika mhlapara uyisikele la mara uyafikayo. Ngiphathele ibhodlela. Uyijiyane wena. Uyijiyane wena. Uyijiyane wena. Buki Popeye baba. Uyijiyane wena. Uyijiyane wena. Uyijiyane na. Ulijiyana wena. Ulijiyana wena. Usami. Baba phuma. Ulijiyana. Baba phuma la. Ulijiyana wena. Baba phuma. Manje umntwana wakhe Dang. Aphumeze ngayo. nenkopi manga uyabonakala ukuthi vele wona thula into zakho namazipho ungathi awukuthakatha nenkopi hey. Ngizothi ngiyakutshela. Lo ngikalahle kuwe. Imali ye-maintenance le. Ngiyakutshela unamanga. Awuthi le Unamanga. imali. Unamanga. Angiphethe. Ndoti 500 imali. Imali. Hayi. Iyoyenzani? Hayi bothoma wena Iyenzani i500? amazipho wami 350 inyawo nezandla 350. Kuningi impahla makaphuma Impahla ngokani? Suku December nje. Thoma uyasave ayibo ile ibhayiki. Hayibo, leyibhayi. Ngifukuthenga cash sisi. Uyasebenza Wawe ungasengeli cash. Yena mina ngisho uyangibhetha ngisho. Wawe ungasengeli cash. Uyangigibela. Ngeke uzugibela sho ngalibhethi. Ngiyakhetha konta ngisho. 500 Unika malini? Unika malini? Ukhulume. Ukunika Hawu malini? ayimele ngitshela uzoyenzani? Uzoyenza better. Hayi. Thoma usafuna ukuhlala better. Hawu. Imali yami 4 times better neyakho. Usho nje Ngikahle kamnandi awuthamba. uzofika la ukhona. Azizokhala. Awupheli kanje. Kabuhlungu. Awungazi wena. Hey wena awungazi wena. Awungazi. Awungazi. Anelele nukulwa yobe. Waza awuthamba. Wena ungazi wena. Ebaba. Wena ungazi wena. Wena ungazi wena. Awungazi wena ndoda. Thoma Ufika ungazi ukuthi bese ngiyakhe introduce bangitshela igama lakho manje. Bawutheka ngokudla. Ngenzeni ngaleli langa. Nawe. Baba uspini baba. Ngikhombe. Uthule Baba nawe. uspini baba. Ungalingi ngikhomba. Frequency ngibambe. Angikhonjwa. Ubambe. Konza nemoto wena. Ntombazane eshaya baba. Awukhonza ushaya empedeni wena Thoma. Ntombazane eshaya baba. Yezwani. Ayikho konye indawo ushaya empedeni. Awushaya impedeni. Kamnandi. Maye. Ngim-abuser kamnandi. Maye. Uphika mangimshaya. Ngishaya ngesandla baba. Umbeki isandla. Shizela ngisho. Usebenzise shizela ngisho. Awumiyeke tu, awuyekela ukuzihlanyisa la, yekela ukuzihlanyisa. Urelax. Mara bo wewe. Yekela ukuzihlanyisa urelax. Uphuma kimi. Relax. Uyaphuma kimi uyaphuma futhi. Phola. Baba. Ndoda. Phambili camera yakho baba phumani out phumani. Suka Awuphume la ekhaya. Phuma. Uyangiyanyisa. Ngihambe la. Uzokuthola. Ukulala out. Uzoyenza njani? Uzoyenza? Uphume baba. Uzoyenza njani? Aphume. Jesus. Awuthama ngiphume.
Oh, benza kuzobopha mina. Uyakwazi notela khona ukulanda. Baba. Wenzani? Awusam, ngiphuma. Angivaya la. My brother senzani uphumela ngefence ngizosiza wena mara ungale kwefence Awuphume baba. Nanifayeni. Awuphuma. Out. Ungafuni ukutopela isitini, out. mina Nawe. Awuthanda ngishuthi. Bese kwenzakalani? Ngangishutha ukuthi ngiyakwazana. Ngangishuthi. Indoda isebenzisa isikhali. Indoda isebenzisa isikhala. Beka phansi. Beka phansi wena manje. Kwenza njani? Abafuni. Ukutshelile yini? Akufuna. Ukutshelile. Ukutshelile na? Ukutshelile. Ngivaya la. Ngivaya ngivaya. Wena sana. Antata ngivaya. Isipani besebenzisa itayara wena. Madura nathi sonke iranekere yakho bedena yathi Uzokufebela. ngokujwayele vele Wena uzokufebela leyinqophe zobuthakathi Yakho sisi. angiyifuni phela mina Usuleke uyasibona nawe. aseyeka lenja. My sister. Angazi ukuthi wayekhuluma indaba zakho kuhlungu ukuthi ibele likhomi incathulo lingakhomi mina likhothamele bani. Angijwayele. Kusamele bawenze. angikusani manje wena ufuna ngithatha ipensoni yena wena Intanga yakho la. Intanga yakho. Intanga yakho. ayizi makafuna Intanga yakho. again Ngene niyaphi? udelela mina Out. Ya, ekhaya. Ngaphansi, cela uvule igate. Ngaphansi. manje wena udla abafazi babantu Sewulephile lana wena. udla abafazi babantu wena manje mina uzongisanya Ngaphandle usayaphi? Ngaphandle. Siyabonga. Ngizobuya ngenkabi wasibonisa. Usalwa ngeyinkabi. Ngiyakutshela. Usalwa ngeyinkabi. Awusebenzisa ikhali. Sebenzisa ikhali ngisho wena. Wayiphusha, Ikhali ngisho wena. Phusha. Sebenzisa ikhali. akunyobe kamnandi yo Uyawazi umsebenzi angikuthi. Anike lento eniyenzayo. Angibeki phansi. Mina ngibekwa phansi. Landa isikhathi sakho. Baba. Landa isikhathi sakho. Landa isikhali. Angijwayele. Landa isikhali. Angijwayele. Ngiyabeka manje landa isikhali. calm down ngihambe lapho Ngiyabeka landa isikhali. ngiyeke Thumbi Uyindoda ngisho. ngiyeke too much violence seniyalwana this is too much Khathela sani.
When? Uyenza ngibophe yakwazi khanya. Uyenza ngibophe. Uyinja sani yazi. Uyinja chili bite, uyinja sani. Ngiyabonga ukungifakela amathambo ngika. Fusek. Aqututiwe. Asenanyama lawo. Khothameni inkanzulu. Lutho shem. Awamakhobe emfaneni. Sananda. Asiyeke le nje. Sayeka. Asiyeke. So ngiyako okay. So wena all along mongayiboni ngiyafunda ukuthi le type of person niyenzayo indlela. Yena waphuma ngoDisemba. Wathi makaphuma kimi la othiye koma wakhe. But bengibhizi ngumfonela ngumfonela. Mara bengakuthi uyaqututwa ngapha. Ngiyangiyonisa. Leke so angazi mina soyenza. Boko ngiyabonga ukungisiza. Mara lo ngizombuyela. Ngizombuyela mama. No problem ke. Ngiyabonga. Okay, so bakhandle. Yizo. Shut. You know what? That was like too much. They fought a lot, and baby girl was just quiet because they never mshayile. Waba righty, waba nje baba shana amabhounce wami ngoba kwanyiwa nje ngoba massive. Yazini, you know what? This was hectic. Guys, you got namantombazana. Kahle kahle ngcono singasajulani. Umuntu nomuntu angaphila impilo yakhe because uyazama ushaya isipani uyachuna everything uba right mara still ukwenza the same thing over and over again. So don't forget to like, share, subscribe and follow us on our social media platforms. It's your girl ZTZ. Love you from me to you. This is goodbye.